Balandeli bethu emakhaya, siniphathele namhlanje i-sea salt yakwa-Indlovu e-mixed. I-sea salt yethu lena yakwa-Indlovu umuthi onamandla, uyageza ngayo, uyachela ngayo, uyafutha futhi nangayo. I-sea salt yethu-ke balandeli bethu isebenza ngale ndlela. Uzothatha isitsha sakho, uyithululele phakathi kwesitsha sakho. Mase uyithululile, uyayihlanganisa amakhala onke kanje. Mawaphuma azophuma amakhala akho abe yikhala eyodwa, bese uyakha isipuni sokuqala. Mawuyogeza, isipuni sokuqala uthele endishini yakho, isipuni sesibili uthele endishini yakho emanzini ozogeza ngawo, bese uyayihlanganisa kahle. Mangabe ufuna ukuyochela ngayo, balandeli bethu emakhaya, awuyifaki phakathi kwamanzi njengoba inje. Uzoyikha kahle ngesandla, uthele lapho ufuna ukuthela khona, uchele ngayo ejardini i-sea salt yakho. Uyageza-ke lana, uyafutha, uyaphalaza, uyachela. Sea salt yakwa-Indlovu umuthi onamandla. Uyawahlanganisa-ke onke amakhala akho abe into eyodwa kanjena, bese uyaqhubeka-ke balandeli bethu, uyawasebenzisela into ofuna ukuwasebenzisela yona. Sisusa-ke lana amabhadi, sigeza imimoya emibi, siyageza lana ukuba ney'nhlanhla empilweni zethu. Zitholele-ke mlandeli wethu Indlovu sea salt e-mixed enamakhala amaningi iyodwa. Uma isephepheni layo, imi ngale ndlela lena, i-sea salt e-mixed yakwa-Indlovu umuthi onamandla.